ezayo ekhulunywa ngayo njalo konje. Tsunami. Tsunami zobulala abantu. No. Ngiyakubonga nje bandla lakithi ukuthi nibe khona. Uma sithola imembers zethu ezintsha sha ephuma eboxing. Zange impela futhi akekho ngathi obani bona lapha. Ubazi kahle. Bazi kahle bonke laba bala. Siyabonga nje ngifuna ukuthi esikhathini esingangeminyaka emibili no half ngeke uphike ukuthi siguqulile iSouth Africa. Sishintshile noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi. Sishintshile. Kunye esikwenzayo ngifisa ukunazisa kakhulu ngoba sacindezelwa abelungu iminyaka nawo ngeke uyibale. Sathi sesilwela inkululeko sesiyitholile baphinda futhi bayishonisa phansi basifaka more eqilini. Akuyona into efihlekile manje ukuthi eSouth Africa inqwaba yabantu abafunde baze bafundisisa abayithola imisebenzi. Uma ungaphathanisa lokho nesikhathi esikhona manje uzobona ukuthi sikhululekile mokhuluma nokhuluma ngumkhuhlane manje umkhuhlane wami yoma ngathukutheli intombi zingathukutheli ngisakuhlonywa noma kunjalo. Into nje bengifuna ukuyisho kahle ukuthi ngijabulela ukuthi abantu bakithi bala eMzansi bafike lapho khona bafuna ukuthatha izwe labo baliphathe. Liphathwe yibona ngendlela yabo. Ngoba sikaliphathi namanje ngoba kuba bekungenjalo ngaba sihlali endaweni engathi ukuhlezi ilwane. We are here silenhlangano to change Africa into our own. Noma siyathanda noma asithandi sizokwenza lokho. Bonga nje ukuthi nibe khona, ngibonga nokuthi senifike manje esigabeni lapho khona senizwa kahle noma sekukhulunywa ukuthi hayi sekukhulunyiwe ngeke sathi ngifuna ukuthi mina ngiwusibani bani. Uyayibona ndawo Sibari khona noSibari la ningakuhlupheki noma sokuthiwa sishonile ngokuthi Sibari ngifuna ukuzolala mbijana. Ngibonga nje ukuthi sifike kulokho. Bengingajabula mina ukuthi sonke ikakhulukazi thina nje emnyama sihlangane lokho ngempela. Sithatha izwe lethu. Konke lokho esithatha izwe lethu elathi nabanye abantu. Thina siyahlupheka kodwa bona abahlupheka asingangabazi bakwethu. Uma nibona abantu abanjengalaba uyalazi ithe ukuthi idolobha elikhulu noma amanye amadolobha emakhulu ngeke lokhuzana kodwa mawukhulunywa nje ngeTheku lapho khona umuntu uhlela ububona ulwandle. Uyabona mawufuna ukubhukuda khona ishilwane zakhona zinomsa ngeke zikwenze lutho. Ukuthi ake sifike egcineni bakwethu noma ngabe kunjani ukuthi sithathe izwe lobaba omkhulu. Njengoba sizolithatha nje uzobona kahle eminyakeni emibili ezayo this country would have changed whether we like it or not. Khona ungangiphikisa khona ungafuna ukuvotela umkhonto la ngabe wapi lo muntu ukhona yobe ngikhona lapha makuvotwa ngeke ngakubona nje uqalaza ukuthi uvota ngokwesaba
kodwa wenzani ngoba kuvotela umkhonto wesizwe. Siyabonga bakwethu, bekukubonga nje ukuthi sibe sonke la. Angithemba ukuthi nina la lama comrade niwazonke abala shintshile izinto wemadoda. Ho kodwa ngisho into engafuneke ngisho uyakanga ngosho njalo. Asibongeni bakwethu, bekukubonga nje. Siyayibongela thina, mina ke kakhulu ngiyayibongela ngalezi insizwa nentombi. Niyazi ukuthi basukaphi njengoba ngena lapha emkhondweni wesizwe. Kwakuthiwa yini laba bekuyo konje uqala? Khongolosi kagogo nansi ngabusho njalo kuthi ugogo abafuni kuba ugogo lapho, funa kuba nathi babe fresh ngayo yonke indlela. Siyanibongela laba kwethu ukuthi ningakube kanye nathi, umnandi kuhle. Sinibongela kakhulu baComrade Thami. Uyabona ngisekhaya phela manje, ngisekhaya lokwa ngempela. Awuzwa ke? Fundisi. Thank you. Siyabonga bakwethu. Siyabonga bafowethu nonke.